Ukuchitha ukhisimusi emagcekeni yasezindlini zombuso sekuyinto yaminyaka yonke kulomndeni. Balishaya ngonyawo besuka eBhayi baze bafinyelela lapha befuna ithuba lokukhuluma nomengameli wezwe. Kepha ngemva kweminyaka emithathu lokhu kuyaqhubeka nokuba isifiso nje kuphela. We want this government to recognize us as the first nation of South Africa. The second one is our language on the coat of arms to be official. As First Nation, we want our land back, or we want government to talk to us regarding the issue of land. And the fourth one is, although we call ourselves Khoisan, in the documents of government we still classified as colored. So we need the colored word to be removed from government documents. Amanye amalungu omndeni amabili nawo aseyingxenye yalolu hambo kanti njengeminye imindeni nabo bapheka inhlobonhlobo zokudla ukugubha ukhisimusi. We will be preparing some chicken and biryani, and then we will also have a variety of salads. King Khoisan unxuse uhulumeni ukuba alalele izikhalo zabo njengoba sebelinde iminyaka emithathu ukuthola ithuba.